ngeke ngikhulume nathi ngazi ukuthi indlela eningajimile ngayo ngibona umalanda amaqhalisa unyawo lolu liyaqhaqhazela lolu lenosemsana abakwazi nje ukuma bethule bethi ngeke nje umalanda nosemsana sibethi kanje ngeke nje bethi kanje 점점 전이 Team Spirit anayo madoda konke ebizwa kuthiwa Team Spirit yilento eningenayo bafowethu ngazi ngisho ningabheda kanjani ngisho ninganefolo elibheda kanjani ngisho ningagida into encane kanjani kodwa manje ne-Team Spirit into yeni iyabukeka bafowethu ngisho ningagida ifolo elimnandi kuthiwa liqoshwe overseas Team Spirit uma ingekho into yeni ayibukeki into ebalulekile ngomeni Team Spirit uma ngikhuluma nge-Team Spirit ngikhuluma nge-combination bafowethu inkabi ufuna mambiza ingoma ngizizoyishisa inkabi lana ngizizwe ukuthi ziyashisa manje niyabanda nina bafethu usaluganga madoda ngizogcina ngiphendula inhliziyo madoda serious ngoba ngisebenzi ngemqube njengani ngizofaka leli thimba la konke ozoyizwa umehluko bese ngilifakile leli thimba angifuni bafethu sizicabanga Hey, wakulubala,
Oza.